engingazayo kancane. Yindaba ningabi nalo igugu lesonto lenu? Yindaba nifuna ukuveza yonke into eyenzakalayo esontweni yenu kubantu? Amasiko wesonto lenu, yiyo yonke into eyenzakalayo niyayishutha, niyiposte bese nithuka benitshela ukuthi nidinga i-counselling nayo yonke into, senibathuka back nihlambalaza isonto lenu. Nisithathaphi isibindi sokushutha izinto ezisuke zenzeka ngaphakathi nizi-expose ebantwini? Nake nababona yini abantu basechibini benishuthela ukuthi benzani bona uma bengaphakathi? Ngoba bona bashutha uma kudlala leya band yabo noma becula, anazi inhlobo sidalo ukuthi benzani uma bengaphakathi esontweni labo. Nake nababona abantu base-ZTC beshuthi benzani uma besemuri, ngoba ngicina ngokubona amabhasi ashaya ujenge ebheke eMuri ukuthi bafike benzeni, bakhwela bathini entabeni ngolwesingaki. Anizazi lezo zinto lezo. Yindaba nihlaza isonto lenu, nilehlisa isithunzi. Izinto eniyishuthayo bafethu ngeke. Senifuna lokhu benibuza-ke manje ukuthi kusuke sekwenziwani-ke makwenziwa njena, why nenza leyo nto leyo, hayi nina nidinga i-counselling ngeke, you guys are crazy and stuff. Yini nenza leyo nto nihlaza unyazi? Benishutha lapha nisentabeni nithwela amatshe, sefanele lokhu nibuzwa kamasha manje niwathwalelini, unithelelani ngamanzi. Yini leshunqayo? Nenzelani vele kanjalo? Khona ivideo eyake ngisusela uHlevane, inkosi yayiphuma iya eKenani. Uma isiphuma ke eseya ahambe ke ayongena egumbini lapha aqala athandaze khona ngaphambi komhlangano uphuma. Bamshutha engaphakathi egumbini, luckily umuntu oyeshutha wayekude so kungabonakala ukuthi kwenzakalani.